She's a man. Plan, bro. She's Hey, Abafana. I'm back then. Yeah. Okay, better imagine. Sini kata. No skat, ana skat. No one. Wenzani? Ganti matata. Wenzani? Kanti ibanjwa nje inkunzi. Ayo ngiyekela ngizokukhombisa ukuthi ibanjwa kanjani inkonzo. Mina ngizowenza engathi ngibambe inkonzo wena ngathi awazi lutho wenkonzo. Ngizokukhombisa. Mana lapho. Othi mina kukhombise ukuthi ibanjwa kanjani inkonzo. Uma umuntu inkonzo ufika usuthi hayi kodwa ngiyeke. Ibanjwa kanjani inkonzo? No man. Nisa ngapha. Azibanjwa kanjani phone? Azibanjwa kanjani phone? Yebo. Isa la phone. Bese ngibambe kanje. Ngithi what? Ngingaphansi bese ujayela kabona. Bese khombisa ukuthi enziwa kanjani. Bamba la. Wena ulala. Wait. Sakshisa nani langa. Babhethe labafana. Hayibo, ndoda, Yini manje? ngiyelo mthithi phone. Sikhohle phone.